Yabona nje leyo yokudla imbuzi yakomunye umuzi, angifuni nokuyikhuluma leyo, angifuni ukuchaza lutho ngaleyo ngoba vese nje ku-obvious indlela yobumnyama. Yabona nje ukushintshanisa amantombazane kukodwa kudla imali ngoba le miphefumulo eshintshana ngawo awuyazi na inkinga. Kungenzeka le ntombazane yavalwa yathakathwa umndeni, yavalwa ukuthi ingabi nayo imali, kodwa wena hlanganisa naye. Obvious ngoba kusetshenzwa ngento yemoya la, sekuzothwebuleka nawe iy'nhlahla zakho ithathwe ileliya demoni elafakwa noma leliya bhadi elafakwa kuleya ntombazane. Le yokuphuza utshwala angifuni nokuyichaza ngoba umuntu uyakwazi ukuthi enyangeni ephuze kawu-4 kodwa ekhaya kubo kungagayiwe. Khona ukuthi upha umuntu o-wrong imali, njengokuthi nje uphe isithandwa sakho kodwa ekhaya kini awubaphile.